Ukuvalelelwa isifo se-COVID-19. Igciwane elisha le-corona elibanga i-COVID-19 linokuthelelana okusezingeni eliphezulu kakhulu. Lisabalala kalula ukusuka komunye umuntu ukuya komunye. Lisabalala buthule nangaphambi kokuba abantu babe nezimpawu. Indlela eyodwa yokuvimbela ukusabalala kwesifo esithelelanayo esifana ne-COVID-19 ukuvalelelwa isifo kwabantu. Ukuvalelelwa isifo ngokwabantu abangaguli kodwa okungenzeka ukuthi baye bavezwa kugciwane elisha legciwane. Ngesikhathi sokuvalelelwa isifo, ukuhamba kwakho kuzokhawuliswa. Lokhu ukukuvimbela ukuthi ungatheleli abanye abantu. Kumele uhlale endaweni ehlukile ekhaya lakho noma esikhungweni sokuvalelela isifo esikhethekile. Funda ngokuphathelene nokuvalelelwa isifo ukuze ukwazi ukubhekana nezempilo yakho. Kumele ube sekuvalelweni kwesifo izinsuku eziwu-14 uma ngabe awuhlolelwa igciwane. Ungamisa ukuvalelelwa isifo emva kwezinsuku eziwu-14 uma ngabe awunazo izimpawu ze-COVID-19. Noma uma ngabe uhlolela igciwane, kumele ube sekuvalelweni kwesifo ukusuka ngesikhathi sohlolo kuze kube yilapho uthola khona imiphumela yohlolo lwakho. Ungamisa ukuvalelelwa isifo uma ngabe imiphumela yohlolo lwakho i-negative futhi awunazo izimpawu ze-COVID-19. Uma ngabe imiphumela yakho yohlolo i-positive noma unezimpawu ze-COVID-19, kumele ungene ekuvalelweni kwakho wedwa. Ukuvalelelwa isifo yilapho uye wavezwa emuntwini otheleleke ngegciwane elisha le-corona. Funda ukuthi ukuvalelelwa isifo kwenziwa kanjani. Hlala ukwazi ukubhekana nezempilo yakho. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yakho zisezandleni zethu.